Ayinakusisa ukuthi kahle iy'nselelo enokuhlala nokhuzane akusikhona ukuthi zinselelo nje ey'buya noma yikuphi. Iy'nselelo ey'bhekene nokhuzane zivela ngoba khona into asuke eyenza, khona into asuke eyihlanganisa, khona into esuke ibonakala ukuthi wenzani, uzama ini and kuyaphumelela leyo nto leyo. So kunzima kwabanye abantu ukuthi ukhuzane sebemvimbe kangaka, sebekhulumile ngaye isikhathi eside, bemrabhela, bemoshela, bemdicela phansi, ukuthi usathola i-chance yokuthi avuke azithintithe, aqhubeke ayolwa, abheke phambili, ajabulise abantu, ajabulise abalandeli, aphinde futhi abhenefithe ngomculo wakhe kangangoba kuze kukhalaze abantu abangathinteki ngisho kumaskandi nabangamlandeli be-complain. Ngoba yini na? Indlela enza ngayo ukhuzane nange-success yakhe ishiya abanye abantu benenkinga, ngoba abantu bayabhiliva ukuthi kunabantu abathize okumele ngabe ba-achieve lezi zinto ezi-achieve-wa ukhuzane, ingabe bathola lama-opportunities atholwa ukhuzane. Last year ngoNovember ngeyi-3, 2024, ukhuzane bekunomcimbi wegcwalisa Spring Picnic All White. Ngeyi-22 March this year, 2025, kuzoba nomcimbi futhi othi Blue Nation Festival 15 years celebration ozobe useCarnival City. In a space of few months ukhuzane uzobe esemlandweni, ekade esemlandweni ngaNovember nge-album yakhe i-achieve more obekumele ik-achieve. So kunabantu abazofuna ukuclaima izinto egameni lakhuzane, egameni le-IGP, egameni lomsebenzi wakhe awuzamayo nawuhlanganisayo. Kuzoba ney'nkulumo ey'ningi ey'velayo ezozama ukuthi zishifte i-attention ukuthi kungabhekakali lento eyenziwa ukhuzane, kubhekakale lokhu okubi abazama ukukuveza. Ngoba abantu if bedela nokhuzane kunama-expectations engingawazi ukuthi bayathathaphi. Kunale ndlela abafuna ukuthi kwenzeke ngayo if bedela nokhuzane, and if ukhuzane akarespondi the way abafisa ngakhona, baba nenkinga abantu. Kanti yini le okumele ukhuzane ayenze? It's because unenhliziyo enhle, unomoya omuhle, uyabahlonipha abantu, uyazehlisa, uyazi ukuthi abantu bayabekezelelwa uma kunenkinga khona, baya-understand. Ngakho konke lokho sekusho ukuthi-ke kumele kube nama-unreasonable expectations kuyidlamlenze. Ayikho leyo nto leyo. Abantu kuningi abakukhulumayo becade mhlawumbe khona into ethize ababezoyithola noma kuzoba ne-recognition ethize. No, ukhuzane unethimba asebenza nalo. Ukhuzane kunabantu ababhekele umsebenzi wabo, axhumana nabo. Kunezinto ey'ningi ukhuzane azenzayo nafisayo ukuthi zisize umphakathi, zisize abantu abaningi, including imicimbi le asuke yenza. Kunabantu asebenza nabo, ithimba abambisene nalo kakhulu, eli-hands on ekudileni nokusebenza, ukuthi qashwe abantu abakanjani, ama-logistics azohamba kanjani in terms of umcimbi, abaculi ukuthi bazomemeka kanjani, i-line up, ama-sponsors, each and everything, konke lawo ma-details lawo. Bese kuba nomuntu othize uzofuna kube ngathi uspecial ngandlela thize, kanti anjalo. Akazenzeli ukhuzane lapha, akayiphethe, kunabantu asebenzisana nabo. Yingakho ubona izinto ey'ningi azenzayo ukhuzane ziba yimpumelelo, zihamba phambili, zize yishiye nabanye abantu abanomona bengazi ukuthi bazogxeka bethini. Siyazi ukuthi ukhuzane ngokwenhliziyo yakhe-ke uyaye akwenze kakhulu lokho kuba nenhliziyo enhle. Abanye abantu bese befuna ukuthatha advantage benze otherwise, cause kufunakala kungcola igama lakhe, umcimbi wakhe utrende ngenye indlela e-wrong le abantu abafuna ukuthi yenzeke. Ngoba yini?
abathandi ukuba nento yomuntu omnyama, umfana omncane wasenkandla oyizamelayo obengenalutho empilweni yakhe ekhula. Wazama ukuhlanganisa kwahlanganiseka, ekhula kanzima, umculo ungabhadali, ama-CD bewathenga abantu kodwa engaqasheki until aze ayithole i-break enkulu. Wathi uma ethola i-break enkulu wenza izinto zenzeka. Lokho okuyi-problem kwabanye abantu ngoba kumele leyo nto leyo eyenza Khuzani yenziwe kwabanye abantu, so that bezothola ama-opportunities angcono because bayazi ukuthi uKhuzani abamazi. Ngoba bengamazi nje kuzoba nzima ukuthi ama-collections kaKhuzani awaziyo nama-business associates akawaziyo ngeke bekwazi ukufinyelela kubo. Bazofila ngathi uKhuzani maybe uyabavalela or kanjani njani. No, it because abantu ade befisa bebe laphana abakhonanga ukufika. uKhuzani akayibekanga laphana, akusikho ukuthanda kwakhe, kwaba ukuthanda kaNkulunkulu, iy'dalwa zakhe, abalandeli abamthandayo abamlandelayo abamqashayo bemnika i-chance ukuthi azoperform. Wasebenza nawakhuphula igama lakhe kuze kube la ukhuphuke ngomsebenzi wakhe nane-recognition ayitholile. Ngeke ngifise ukuthi yes uKhuzani kokunye angashintshi ahlale elo muntu oyena ngale nhliziyo enhla nayo, kodwa abanye abantu bayayithatha advantage ngalokho. So uqhubeke njalo nje Mdlamlenze, uyibambe ngendlela oyibambe ngayo, noma zikhona lezi zinto ey'ncanyana zivela ngisho uthule ungasho lutho, ungakhulumanga lutho. Ukukhuluma kuyakulandela ngaso sonke isikhathi. Sesiyakwazi lokho, sesikujwayele, kodwa-ke asingagxili lapho. Umcimbi ukhona May 22 March 2025 eCarnival City. I-line-up ilokhu imenyezelwa kancane kancane. Abanye abaculi sebemenyezeliwe kwelanga ukuthi ena obani abanjengoTira, banjengomjolisi noNqobiyazo, baningi nje, awunoJamp uzobe khona. So abantu nje bazobheka bakhole kulo mcimbi ozoba indumezulu ozoqopha umlando. Asibonge ngaleli thuba.